Sanibonani mphakathi ke waseNingizimu Afrika. Mina bakamdloko manje vula amadoda avuka ngentaba. South Africa yakithi kwaZulu. Ngibingelelwa yimi ke ungika yini. Umpondlovu ngibingelela ngisemabhozeni estudio. Esenza kahle kakhulu njengamanje. Izinto ziyangena ziyasifuna ziyalawanya. Injalo ke indaba lokhu isesiteshini ngikaMashalela ingoma ezophuma mhlawumbe mangabe ngalinganisa nje nge3 za December. Kulo msebenzi umzwa wethu ngisebenza nezinsizwa la nqobo yazo neyazi nani ukuthi awazi ngenzele phansi hlala ngifile nami basic senze lapho. Angikuthanda ipi